Azifuni into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Oh, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Mina ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Oh, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Mina ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Oh, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Ngijabuzile ngodlame. Ngijabuzile ngodlame. Ungeza ngodlame. Ungenze lutho Ngijabuzile ngodlame. Ngijabuzile ngodlame. Ungeza ngodlame. Ungenze lutho. Ngijabuzile ngodlame. Ngijabuzile ngodlame. Ungeza ngodlame. Ungenze lutho. Ayeyeka nina leto nsizwa mfowabusezana sazi insizwa sodwa nje ziphe ezinye insizwa hawu. Mina mzukulu ngoba kade kadayisa mfana laba bantu ngeke beze belunga basaluka bazogezitha phu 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 phu. Athi kunjalo ngoba gijima kanjalo mzukulu mfowazulu ugogo semona ngisala lama ulintsha mhlana uthumela mahlalana zawusangena umvezebelela inkaneni athi khokhala kumama wathi asisike lesi saba ugula kwalento nje phuza useduze naye ngabhalazi athi tusha namungu umhlahla kotoza noshengefona engathathi sondela mkono ibhodlela liyabile liyagxabha exhibeni ukhushuza komntase ngubeni bemthinta bempotoza bemnikazi zapotoza mapotopoto umntu epotoza into yakhe koma zamabheka zixeka zawugqiba umnqubo sehla kwento mbango ekabahlinzi hlelezele inyembezi zawuhlinza umhlubulu zehla ngohlohlafuna umhlatho sehluhluwe usigubhu sagqiqa phezu kwekhanda lomfazi okhuthela babuza abazalwane ukuthi ibhadla umfundisi ingako umntwana bayibona bayifunda ibhayibheli ayisingela mzukulu mfokazulu inyamazana wayizingela wayibamba wayihlakabo idlela emaweni ivuza ingane aqeda yaqoza yakhosela amanqe thupha ikaxokozela yathupha iseguneni unyoni ziyazulazula phezu kwamafu yinto esichaphaza amanzi kwamhlaba lapho ewaphuza khona untombi zomhlanga umsengezi umntana emanzini laduma izulu umsona kwelanga shusha umntana mufa musadubule siyanqaba ayi bafana bakithi angisho kaba bafana bakithi angisho kaba kengibuze ngempela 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 lezi ngane zabantu enihlalise bakithi ningayilobonile nisho ukuthini kahle kahle majongo kusuthi seniyadumbana nina he hayi wenziza sibatshelele iqiniso bafana bakithi ukuthi umuntu ofuna ukuya emendweni akayiphathe kahle buza ukuvuya amathala zedlala ngentombi asahleli bafana bakithi kuyoDisemba siyobakhotha umlomo udala kuyoDisemba siyojabhedayiza intombazana babangehlanga ezethu ziyazonke asenze ukuyijabhedayiza bafana bakithi soyivokorosa unjalapha zukulu fokazulu ngithathela abafana ukuthi ayibonge inkuzi engenamelusi bayibonge ingenamelusi ngempela ngempela izobonga ngubani awusubaneni madoda wabonga upotsho umfoka sikhakhane madoda ekhaya wabonga usibisi umfoka nkosi madoda uJim Goloyi wabonga umelusi madoda umfoka sibiya wabonga usithembise umfoka xaba wabonga usazi umfoka tanga wabonga inkabe endala madoda umfoka khumalo phezulu esiteteke umnikazi wenzululeka awusubaneni madoda isebhula mbhede maqede ngivela umensisi nyokonyoko kabehla umbukane ngoba ngisho kwakwethu nawe ngedlalo kwakwethu babhonga injongonyoka madoda umfoka mkhizi ngaphela egabe ngokuza phezu kwamakhanda amanye amadoda babhonga ukhanda lengulube madoda umfoka mapha babhonga uzingela madoda umfoka hlongwane phansi ebhekini babhonga uzinqe ezandayo madoda phansi kuyidebheni naye ethengini babhonga usitolika madoda umfoka amanandi phansi emkhambathini umfana obangazimfundo babhonga umsonto umfoka khumalo madoda babhonga umbomo madoda umfoka madlala babhonga umtegula umfoka mdlala awusuka ayi bafana bakithi ayibonga ukuze enganamelusi ngempela ngempela bayibonga ingenamelusi izobonga ngubani awu babhonga ugodeshile madoda phezulu nongoma babhonga umahlangala madoda umfoka amavuzi awusuka babhonga umelusi madoda umfoka mtheleze inquthu ibholo yofuthi uzoma uvaka likabi nompepe engavela ngayishaya ipenati ebholeni babhonga umbekezeli madoda umfoka mbokazi phansi leshushu awusukanini madoda ithephi madoda bathi yakhe hamba baya bakhubeka abanethi bakhe baphinde ungabhonga usavela madoda umfoka mgubane phansi emsini awu abanye bathi sonakala awusuka. Aphinde kwabhoka madoda usisa qulu umfo kaJohnson phezulu kaNongoma hashi isigibile news yakhahlela ngokhahla intombi kaNongoma kaMbeki. Ayi bafana, baphinde kwabhoka ubabhoka madoda umfo kaHlongane, wabhonga umsizi umfo kaHagebe, wabhonga usizile madoda umfo kaHlongane, wabhonga umbuso umfo kaHagebe, wabhonga uThembekani umfo kaMazibuko, wabhonga uNhlaka umfo kaHlongane, wabhonga uQophela umfo kaButhelezi phezulu kaNongoma, wabhonga umxolisi madoda umfo kaNgema ePiet Retief, wabhonga uShwelezana, wabhonga uMelusi madoda umfo kaNxele phezulu kaNongoma umfo kaJoji, wabhonga uMbethe umfo kaMyeni. Awuzabhonga kanye kanye madoda igwili zakamkhathi amasport, wabhonga uJC madoda ukheza sebegezile phansi ethembeni awusukaneni madoda ikula lomzulu. Awabhonga uwayeka madoda umfo kaMchunu madoda egodini esisabedoda ngeyele yakini. Awu suka. Athi mzukulu mfokazulu sazi insizwa sodwa nje kanti bayaphambana. Athi wafika uzongibona amakhelwane kuyohlalisa ekhaya emnyango kulo Disemba yobe khona umnikazi wegceke. Kanti ubani umnikazi wegceke bafana bakithi uba yimi umnikazi wegceke. Baphinde babonga usitelo madoda umfokacebe khulu phansi eshow. Wasebonga umdleko madoda umfazi onebha bathi dubula yebe madubulane esasho sibhabha. Ah! Akulonyaka lonyaka mzukulu mfokazulu akho mfana wahlala esitulweni endlini sikhona isitulo somfana sithe ngezakhe. Linini izulu bafana bakithi ngoba ngisho ijezi inkomo yomlungu. Bese ucabanga ukuthi ungalunga kithi ngoba usaxegwa ibhluwe likulingana nje liwusayizi wakho. Hey, ayi bafana bakithi niyawenza mashibulipethu uthatha intombi yami uyayilobola uqede lapho uthi umngakho uthi ayikhipha amanamba ami efonini yayo. Izowakhipha kanjani amanamba ami efonini yayo entweni esekhaya? Abanye izonina njalo wadubazula zayithola ukuthi impilo ingakuphi. Athi indlela yangichaza bangiphikelela phela nami ngoba ngenza ngigcine ngimbonile umuntu wami. Nize nimtshele umntana womuntu ukuthi ngithe ushaya ngaphakathi ngaphandle yazenzela. Wentani ngiyakuthanda ngiyakulafa bula ngiyakhipha ngisho ungayitshelani inkomo kamama. Seyimdala wethu sibele tu. Hey hey hey. Oh, yamuzwa. Uma ungenza ngojame, Ungeke ungenze lutho uzongenzani ngijawuzile ngodlame, Ngizile ngudlame ngijawuzile ngodlame. Ngizile ngudlame Uma ungenza ngodlame.